Awushalo bus sakusenzela uyakele sakusenzela uzosebenza bafethu izobe ku live no sisi lwabantu balo enhle be live naye ya ngifike late vile ngabo xa bengabo 3 ekseni namhlanje kuzobe namhlanje hey into yafanga yenza lapha ngizokuthi kunobhuti athi abaninganyana abangena understanding yokuthatha umfazi uthi sizathatha umfazi isiphi abana understanding ukuthi ukuthatha umfazi isizathu isiphi uthi ubhuti ukuthatha umfazi ngoba kuthanda yena ukhulisa umuzi wakubo ushilo wathi ukhulisa umuzi wakubo kodwa kulomfazi ayibhekile into echaza yena ukuthi ugqoka kanjani akumchazi umndeni wakhe ufila kanjani ngaye umfazi wakhe akumchazi akanandaba kuphela yena into ethandwa uye umegani yamthatha bahamba baphuma ekhaya bahamba baphuma ekhaya inhloso ayishilo ukuthi ngoba uthanda uma wakhe nomfazi wakhe so akafuni umama wakhe nomfazi wakhe bexabana akafuni umama wakhe nomfazi wakhe bexabana uma ukhula bafowethu uyilungiselela ukuba umnomzana uyilungiselela kuba umfazi wakwaSibalibali umshado akusinto yana mobani akusi into engivulisele uthi sengiyaganwa manje umshado akusinto ongavulisele sengiyaka ngoba nakho ngiya afforda sengiyaganwa umshado into elungiselela yona ukhula unephupho emaphusheni akho likhona iphupho lomshado ungesilisa ungesifazi emaphusheni onawo likhona iphupho lomshado lokugama lokucacelwa likhona uma ungenalo akusinto ukuthi ngoba nakho sengiyasebenza ake ngiganwe manje cha yebo ukuganwa ukukhulisa ikini ukuganwa ukhulisa ikini umfazi uyakhethwa bathi umfazi uyakhethwa njenge-breadpack kusho abafundi uyakhethwa njenge-breadpack ukumfazi uma umkhetha kunezinto ezichaza wena kunezinto ezichaza wena akube nezinto ezizochaza umndeni wakho ungabhekisa kuphela kube nezinto ezizochaza umndeni wakho nezochaza wena kulomfazi ngoba umfazi umthathayo akuyena wakho oyedala zakini umndeni wakho ungena komfazi wakhe ekhaya idala zithi nangu umama sesisodla kahle nangu umama kusho idala zakini mhla uganwayo wena yizo futhi ekupha amandla umzogana wena la ekhaya uphume ubani akazoshisa impepho uba ozokondla la ekhaya uma ngabe la ekhaya kuwena usebenza udlayo angeke uzophuma ekhaya uphuma uzoshiya abantu balobondla ekhaya ubani uzobondla ngithi ke mina kuwena ukugqiba umgodi ozophephisa umakoti wakho yithi ukukhula ungakuthi ungayikhiphi imali ekhaya ukudla umama wakho ungamniki imali wena hamba uthenga ukudla ulethe ukudla ekhaya ukuze umfazi wakho kusasengayitholi esenengcindezi yokuthi uzodla imali yomfana wami sifebe sakwaba sizodla imali yomfana wami thenga ekhaya ukudla ungayikhiphi imali yokuthenga ukudla thenga ukudla ekhaya uma umfana ekhaya umdala umfazi wakho yena ozophenduka la ekhaya adlala indima kamama umama masengasekho yena uzodlala indima kamama umama sengasekho umfazi wakho umfana uqala ekhaya yena uzohlala emakhandleleni kamama wala ekhaya uma esendlule emhlabeni yena ozozilela umama wala ekhaya uma esendlule emhlabeni sikhuluma ngomakoti la ozala umfana umakoti umfana ekhaya umdala umakoti wenkosana kababa yena odlala indima la ekhaya kamama ubhuti wala ekhaya umdala iwena osisi babheke wena osisi babheke wena wabashana babheke wena iwena ufuna bashisebebona ufuna babele ufuna bacela idlahla kwabadala uma usugani usuphuma la ekhaya ubani ozokwenza lokho ubazokwenza lokho uma usebenza emholweni wakho akube nomholo ojabulisa wena akube nemali ojabulisa umndeni wakho uma ngabe ungakacacelwa akube nemali ezojabulisa ekhweni lakho imali ejabulisa ekhweni lakho nemali sokondla ngaye izingane zakho imali ejabulisa abakini ilena uthenga ukudla bese bayimali ojabulisa wena emholweni wakho so na umfazi mathatha umfazi akube umfazi ozojabulisa wena akube umfazi uzoba nama qualities azojabulisa abakini akube umfazi ozojabulisa abakini umfazi umuntu wakho ningakashadi akeke akhathalele umndeni wakho akeke athathe umndeni wakho awubeke phambili before kuze umndeni wakhe asathathe umndeni wakho awubeke phambili before kuze umndeni wakhe umfazi lowo asithandi izinto ezifanayo kodwa akube ejabulisa mina akube yinto ezojabulisa umndeni wami